wathi ngicela uzungiphilela. Wena mphila. Hayi yafika i-community. Yathi mayifika i-community. Yasithi mayifika bathola ukuthi ama-twins. Mama thi ubuso buyafana. Igazi. Mama thi inwele ziyafana. Kanti sizobama bani. Base babheka nge-dress code. Babheka ngalo lo negazi. Bathatha lo lungileyo. Bambamba. So. Engena ngale njalo. Engawonanga njalo. Kodwa bathatha yena. Wayenziwa ihlazo. Wachekwa. Kuthi ngeke udla yena sithi. Wathi uJesu bamfuna ikhaya. Bamphenya uPilato. Bathangana ngala. Kodwa makabethelwe. Kwathiwa kungona simenze isono. Notice it hayi uyenze lesi sono. Wenze lesi ha. Kwathiwa let him be sin. Abe isono. Hey. Ngoba bamfuna bangayitholi ka. Kodwa wathwanga na ubethe. Ithwini bafika balibanga. Kodwa lishiyile umlayezo ukuthi uzongiphi. The catch was njengoba loya wabanja bambethela bamshaya wafa. Lo sesele. Asisele bazamani. uJesu wenze emhlabeni ukuzothatha our place. Thina njengoba sibona sila, we are representing Jesus on earth. uJesu ezulwini, he is representing us. Thina on earth, we are representing Christ. Esehleli le twin. Forced manje. What uyathanda, wena ngathanda. Sekumele ngqoke impahla zalo twin. Sekumele ukudla kwale twin. Ngoba umenenze njalo bazobuya bazomama. Base bathi sibulala umuntu wrong. Bathi manje he is forced ukuthi ahlale njengaye. Alale njengaye. It's not by choice, and I say to tell, but he is forced. Because usephila in replacement. Uma lela twin belihamba libamba, or uma lela twin belihamba straight. Lo ejwayele ukubamba shosho bafethu nekepisa ibekela la shosho nebhruku elihlala la shosho bafethu kumele sithi indlela yokuhamba. Awekho vela manje. Awekho vela manje. Ukuthi sekumele manje sithi indlela. Hambe righteous. He is false man. Mama kathane intombi. Esintathu. Omunye mbona ekuseni. Omunye mbona emini. Omunye mbona ebusuku. Sekumele lahle manje. Ngoba usephilela lo bekangatholi. Uzomanga lutho. Usefake isudi umelo siphesile. Hayi. Zulu yasibulala wrong. Manje he is forced. Uma loyana bekathanda igreen salad. He's now forced. He's now forced. Hallelujah. Ukuthi ayithanda igreen salad. Hallelujah. He's forced. He's forced. Bazalwane, uJesu wafela thina. I-DNA yakhe itholakala emzimbeni wethu.
masihlala kuye sikhipha ama-attributes akhe sila emhlabeni. Hamba njengaye, sihlala njengaye, sidla njengaye, sibhonga Njengaye. siphila Njengaye. siyawini Njengaye. siyadiliva Njengaye. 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 We are billionaires and millionaires because our Jesus is the owner of gold and silver. Ay, kukhona. Kukhona wesifazane onomapho for 12 years wabamba umkhatho kaJoseph. Sinjalo thina, when someone hugs you, Ya original duplicate. We are Jesus on earth. We are a map on heaven, on earth. My God! Jesus, ufela lokho Friday. Asingadlali ngethuba. Akodwa Zulu. Asingadlali ngethuba emhlabeni. Asingadlali ngethuba. Start the business if you want. You can still go back to school if you want. What when I'm 20? What when I'm 50? What when I'm... Jesus! Yazi, into eyenza exchange between into wayenza to the other twin. One nigga a gift. Isipho ngithi asisiceli, asisi-applyeni, asisi-bribe. Isipho. You can't do connections, Baba, in Jesus' mighty name. Umasaya ni Masaya. Ile kaya ni Masaya. Libo sitakaya. Mona yakabosa. Liba baba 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 baba. Liba baba baba. Kumeletina. Sitasha masiswe. Kumeletina. Sitaita masiswe. Imali sawa siswe git. Yasa sishuma elifameni. Asiso shuma yasisa mfameni. uJesu wafika abantu abaningi wathathisikwa with 5 wathatha nama-fish wafisa abantu abaningi antamasha aplya today wena bathi kuvaliwe wena bathi NSFAS yathetha I declare today we are getting our person. I declare today we are passing with distinction. I declare today we are billionaires and millionaires. I declare today we are not nursing our daughter. Ukule. Yes. Uyamadoda. Udoda yenza izinto zakhe. Kanti ifika udoda umzalwane athi mama lesimo sakho manibheka amaphilisi awekho describe nokufa kwakho. Athi manibheka nezimfundo zami asiphilisi nesifo sakho. Kodwa athi kunegama engilithemba ngisudoda mina. Athi kodwa kunegama elidlula ama-pills. Kodwa kunegama elidlula umjova kina. Ngizokujova ngegama. Ngizokujova ngegazi. Sisiyahamba.
Waguqula isimo sengqondo. Jesu wafela wena. Wagula ukuthi wena ungasaguli. Awuzizwa ngathi une-headache, vala amehlo nje kuphela. Uthi khanda angizozwa ngawe emzimbeni wami. Bese uyaphila. Ngoba uJesu wahlupheka ukuthi wena uhlupheke. Are you Jesus? Walinyazwa ukuthi wena ungasalinyazwa. Warejectwa ukuthi wena ungasarejectwa. Sizothandaza ngathi singamalini kube ngathi uyahlanya endlini yokukhona. Sana nina ngifuna mina uvuke ebusuku uthandaza phezu kwey'ngane zakho. Wazi kahle ukuthi ubhema inyawupe, wazi kahle ukuthi ubuyaphi. Bajayiva phila e-Orange Farm. Niyazi khona lapho la bajayiva ulibize negama ukuthi uSipho makaya lapha uyobamba abantu baphile. uSipho uzoba udokotela, uMandla uzoba ubamba, uSiyanda uzoba yilokho, uMandla uyoba unesi. Phezu kwey'ngane zakho umlilo esandleni sakho, umlilo esandleni sakho. Ngifuna uyothatha i-matric certificate uyibambe and speak life to it. Uyobhalisa i-CV and speak life to it. Thina abantu abakholwayo siphila ngento okuthiwa yi-grace, okuyisipho from Jesus. You don't apply for it. You don't qualify. Hallelujah. You can't bribe it, man. Hallelujah. Mayithi yakumama uRahel uRadel ayijiki yakumama uSpoki kodwa iyakuya ngqo. God. Mephibosheth kuthiwa 2 Samuel verse 4 kuthiwa walimala eneminyaka eyi-5 wasebemthatha wahlala eLodibar kanti umusa ubhizi uyaphela. Umusa waphenya ku-chapter 5 waphenya ku-chapter 6. Ngisumusa mina, it's never too late. Umusa wadrayiva waze wayamfinyelela ku-chapter 9 eLodibar. Omunye o-understand umusa uDavid uthi akekho yini osele. Angifuna abaningi emndenini loyo, ufuna yedwa. Kule community ufuna yedwa. Kule country ufuna ibandla elilodwa. Okuyi-house of prayer. Ngifuna lona. Akekho yini engamenzela umusa. Grace. It's never too late. Yathemba masebemlande eLodibar. Wayethi kumagadi nizomgahle ukuthi kubizwa mina. Khona laba sebambiza ngamagama thizeni. Azalwane kodwa namhlanje umusa njengoba wafika kuMephibosheth ebabuza ukuthi kuthani izolanda mina after for so long. Umntana wenkosi owayejwayele ukuvuka ngama-cornflakes, adla ama-noodles, adle noma yini, adle tafu, wayeseba unoma, wayahlala eLodibar. Uyabuza ukuthi kubizwa mina. Mhlawumbe babehamba phinda buza ukuthi kuthini mina. Ngizwe kahle kwasho ukuthi umusa engizomemezela namhlanje Orange Farm
uyodropha amanamba akho unga-aplayanga, bakufonele bathi sihle, uyabizwa ku-interview uthi hayi mina ngibhalisanga ikhampani yami bafuna odokta, hayi mina ngenzanga isayensi ayenza i-accounting, bathi sithi sifuna usihle. Ayusihle wazoqala ayishumusa mina afohlayo, ngishumusa mina avula indlela lapho ingekho khona, ngishumusa mina. That's why i-CV ayihlele ngaphansi komqamelo, driver's license hlala unayo, mawubaba ubupractice ukuhlala ku-Mercedes. Mawuseteksini ungahlali nje eteksini, hlala kube ngathi ukuyivula ifastela kancane, phinde uyivule welala eteksini. Bathanda abantu abalala eteksini, kumele ububheke indawo uthi la ngizowakha isonto, hamba la ngizowakha indawo yokuhlela abantu, la unkulu isimo sengqondo landwe wena. Wayengakholwa uMefiboshethi, kodwa wathi faith engiyicelayo shaye konke. Whatever that was gained to me, that shined it for the sake of Christ. One thing about Christ, he never loses. One thing about Christ, he never fails. Your true identity is in Christ Jesus. Masufika kuye uyabona ukuthi lempilo kade ngiyiphila, it's a fake life. Lempilo kade ngiyiphila